Jesus. My God. Qhubeka mfundisi. My God. Verse 29. Take my yoke upon you. Let me teach you, because I am humble and gentle at heart. And you will find rest for your soul. Wozani kimi, ngizonenzani? Ngizonifundisa. My Jesus. Sithanda lapha isiNgisi, isiZulu siyakulahla okuningi. Uthi wozani kimi, ngizonifundisa with gentleness, with kindness. Wozani ngizonifundisa. Uzosifundisani? Ukuthi lithwalwa kanjani elami ijoka, ngoba lele ithwele akumele ithwale nguwe. Lele ithwele lilethe kimi, ngizolithwala mina, ngikunikelami. Thwala elami mina, Jesu, thwala lakho. Ukhathala yekhethe. Hey, thwala lami, yekele lakho, khohlwa intaba eliphambi kwakho, thatha lami ijoka. Mighty Jesus. Oh yes. Hawu, abazalwane bayahlabelela, bathi lilungile Hey, Nkosi yami. ijokwe lakho. Jokwe lakho. Uhlupha thwala. Hayi, wabazalwane, asingahlabeleli, ake sikwenze namhlanje thina sonke sidwayo, ake sibeke phansi yonke yethi imithwalo, sigijimele ejokeni lakhe, wakuthi lona lilula, wakuthi lona liyathwaleka. Haleluya! Sizama ukuthwala, siyahluleka, siyabona nezinto esiyithwele, sigiqika phansi ngaphambi. Nani ijoka likaKristu, nani ijoka elilula. Uthi wozani nina enikhathele, wozani nina enisindwayo, yekeni ukuyithwalela mntaka baba, sekuze kwaphela amandla ngoba siyithwalela thina. Bathi ukhona ofuna ukusithwalela, ukhona ozosifundisa ukuthi lalelani uma sesinje isimo, awubusayithwalela, uyakuyeka kwakuthwala kwakho. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Bese mina ngithwala kwakho. Amen. Glory to Jesus. Ethi iBhayibheli ngelinye ilanga inkosi uDavid ibuya empini, mayithi iyafika ekhaya ithola amakhaya eshiswe ngomlilo, amakhosikazi nabantwana kuthathiwe, akusele lutho. Lithi iBhayibheli bakhala baze baphelelwa amandla okukhala. Lalela, noDavide wakhala aze aphele amandla okukhala. Kanti uthe mayivuka ekhaleni wehlala enqabeni. Oh, hallelujah! Wehlala enqabeni ngoba kunejoka likaKristu elilapha enqabeni. Lalela, sewushayekile kodwa ushoda ngento eyodwa, yehlala enqabeni, uyathatha lakho ijoka. Jesus. Yehlala enqabeni. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Lithi iBhayibheli wazithokozisa, waziqinisa ngoNkulunkulu, abafazi behambile, abantwana behambile, imfuyo ihambile, kushiswe yonke into, akazange sanaka umuzi oshileyo, akazange sanaka abantwana bangekho, akabanga sanaka umonakalo wenzekile, kodwa wehlele enqabeni. Ukhathabaya, wehlele enqabeni. Yilabo sakatha, wehlele enqabeni. Wayakho senta, wehlele enqabeni. Nansi indaba, bazalwane, indaba ayimile phambi kwethu. Ozabuye uzomtshela uthi baba ngiyasindwa, lilungile lakho ijoka, akangithathela khona namhlanje. Angithandaze nje nalo yedwa. My God. Mhlawumbe le message ivele yomuntu oyedwa. Angithandaze nje noyedwa.